Thokozani emakhosini Camagu ugogo uyabingelela ugokucele lo khulumayo ngiyabingelela ngisho nasesithunyeni amen bazalwane nonke lapha enikhona ugokucele lo khulumayo ugogo ke bantabami ubuyile namhlanje ugogo ebuyile nje uthi ugogo akake aphinde azokhuluma azovuselela ugogo kulabo bantu labo abakhalayo umuntu namhlanje ngoba bakhala zonke izinsuku abantu bashiywa zonke izinsuku abantu babo abathandana nabo omama bayashiya imizi yabo obaba bayashiya imizi yabo amasoka nezintombi bayashiya imizi yabo omunye uthola ukuthi uhamba nje uze ashiye umuzi wakhe ngani ngoba usuke esethathekile lapho esuke esethatheke khona omunye uthola ukuthi uhamba nje bathema bemthatha bemthatha ngazo ichitho lezo bamfaka zona so ugogo namhlanje uthi ugogo akeni sukume namhlanje keni lungise ungavele nje uyeke uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyeka nje ngani ngoba wena usenziwa inhliziyo yani eyokucasuka uthola ukuthi uthi haya ngimiyeke ahambe ngimpili saqhubeka ngizoqhubeka ngiye phambili uyoqhubeka uye phambili kuzokube yinini wena kuzobe safika endoda ihlukane nawe uhambe ikushiye uphinde uthi ngizoqhubekela phambili kube safika ntombi iyakushiya wena uphinde uzoqhubekela phambili ngapha abanye bayakhala umuntu uthola ukuthi ulobolile ngapha useshiya usaliwe isithathiwe futhi intombi yaphinde yahamba futhi yahamba nomlisa wena inkomo zakho nje seyiphelele kanjalo emva kwalokho wena usuhlala deqe ugogo namhlanje uthi akeke nisukumeke kenilungise wena ohanjelwe umuntu wakho wena oshiwe umuntu wakho wena owaliwe hey ngoba abantu bayaliwa lana baliwa mihla namalanga abantu bakhala mihla namalanga omunye uthola ukuthi namhlanje ulale kukuhle nje kungonakele lutho iyaphuma indoda ihamba emsebenzini emva kwalokho ayisabuyi uyahlala umntana omuntu uyakhala uyazibuza ukuthi ngabe yini lengenzile engezanga enze lutho nawe futhi umuntu wesilisa kwenzeke kuwena futhi ngokunjalo uthola ukuthi umuntu wesifazane usevele wahamba kanti sebemthathile kusehambe kanjalo ugogo namhlanje uthi wena ke okhalayo musa ukukhala awuke nje ulungise izinto zakho uzame ukuthi uthole isikhafulo ugogo sikhona isikhafulo esinamandla esenza ukuthi umuntu wakho abuye ngokusheshsha umuntu wakho ke ungathi mase sawumbuyisile bese usuyahlala deqe ngoba baningi umuntu ufike ekhala athi ngifuna isikhafulo sokubuyisa umuntu asithathe ahambe abuye umuntu asigogo umuntu sebuyile mase sebuyile usekhohliwe kumuntu ukuthi phela njengoba ebuyile ubehambe kanjani nokuthi uzophinde amphinde futhi uyolokhu walanda ikhafulo kube nini awukuthi phela mase usumthathile umuntu wakho mayise sebuyile mase ingqondo yakho isiyahluzeka ke ugogo njengamanje uthi ake niphakame ningakhali umuntu angalokhu ekhala efela ngaphakathi ngoba ingane engakhali ifele empelekweni mawukuthi unenkinga ngomuntu wakho okushiyile sukuma ulungise ugokucele esekhona nje ukhonela kona ukuthi ensize ingane zami ukuthi umuntu wakho akwazi ukuthi abuye umuntu wakho ngokusheshsha ugogo yilokhu nje aze nakho namhlanje ugogo uyabonga kakhulu ubonga kubona bonke ngidlulisa kubona bonke ukubonga kubona bonke abalandeli bami ngithi ugogo ubonga kakhulu ngicela ukuthi ngaso sonke isikhathi sengathi uNkulunkulu angaba nani anandisele futhi weingane zami niqhubeke njalo nje nisibuke lesisalo sisalokhu sinizela nezindaba ezinhle ezimnandi konke esinakho nesikulethayo ukwakha ukuthi nakhe phela imizi yeni ingabhidliki weingane zami gogo uyabonga kakhulu uyacela ukuthi ofunayo ukukhuluma naye kuvulelekile ningafona inamba nizoyibona lapho escreenini ethi 068 180 1233 068
1801233. Nizobona ke nje iy'namba zikhona lapho. Ugogo uthi akanazise aphinde anikhumbuze ugogo ukuthi uyanihlolela nasefonini. Ugogo usaqhubeka uyanihlolela, ugogo uyahlola ngefoni. Ugogo uthi akanazise nokuthi uzobe eseSoweto phela ngomhla ka-5, umhla ka-6 nangomhla ka-7 ugogo uzobe ekhona phela eProtea Glen. Uyagogo uyabonga kakhulu. Ugogo uyamposela umuntu ofuna ukuposelwa. Aphinde ugogo anazise isixwayiso sokuthi ningafaki imali emntwini ozozenza ugokucele athi fakani imali. Khuluma nami, mina ngizokutshela ukuthi wenze njani. Ungavele nje ufake imali yakho. Ngiyacela ke nje kulokho nje ningalinge nje nize nikwenze lokho. Makhosi amakhulu.